Even umbokazi nangu wesibili kuyacaca ukuthi uyahamba yabo. So kuya ngokuyimisela kwakho, uyimisele ukukhombisa ukuthi uhloniphe ilogo ye-team, uhloniphe status ye-team. Yonke into if umuyitshele lokho uzokwazi uachieve yonke into yephambili. Nombani emsebenzini meqashiwe uyanika imaterial yonke yokwenza. Maqasha ube uplumber wenziwe yonke into kodwa uplumber ngeke ube uplumber mawuzohlulwa ukufitha ipipe ekhona ama fitting wonke phelele. Usipho Mbuli wonke umuntu benakho lokho umthatha ukuthi lo muntu icareer yakhe uyayibulala so uphuza kakhulu nani. And then ukumthatha kwePirate wafika laphana wafika kwawulo Sipho Mbuli manje okuyena manje. Okumanje okwi-national team kumanje. Umama Joy uzokhumbula Mama Joy bengeyona ibhakabhaka. Mama Joy ufike kwibhakabhaka ngoba benako uthando. Mama Joy uqale wa kwiVets. Muzokhumbula. Qale wa support iVets o SuperSport. Wabuya wabona ukuthi injabula ayikho kahle lapha. Wabuya back kwiPirate. Leso sikhathi iPirate biyenza kahle isikhathi salo Rudy Kroll. Well, greetings to our viewers at home and welcome to Durban Network Sports Avenue. Igama Kusugu Wakantshangase. Please do follow us on our socials at the Durban Network on YouTube, Facebook, as well as TikTok. Today I'm not alone in studio. I am joined by Ibakania, Slay Queen. Indoda emnyama ezikamakepula zakepula umhlaba wamasipala. Zawubhekisa phezulu. Bathi fasa Bakania fasa ndoda emnyama. Khamba kanjani? Siyaphila njani? Uyaphila unjani? Hayi siyaphila. Ngiyajabula ukuba nawe namhlanje. Ngiyabonga kakhulu sakho. Yes. Umzo weSlay Queen lo eBhakabhaka. La eThekwini region. Ngithi nje ngibingelela wonke amabhakaniya. Bonke laba khona kumanje belungiselela nje emabhida ngithi ngiyabingelela amabhakaniya. Amen. Namakhosi amakhulu, amakhosi amahle. Vele siphela siphansi kwamakhosi manje. Yeah. Wayishaza phelela zahloba umuzo omnyama. Phela funeka kubonakale phela ukuthi ukuphi la ukhona. Ubani ubusayo. Ukuthi umephi nokuthi inkonzo okhonza kuyona. Kubonakala bangalo bekucabangela bekubuza ukuthi ubani kubonakala nje kucaca umuyibhakabhaka ukuthi ibhakani. Ungafihla. Ongale ufihla nje into yakho. Ngikuzwa kahle mfethu. Ilokhuzana iPirates wenza kakhulu. Ngiyakhumbula ukuthi iqala isizini ubula benzathi kuyiloghi. Manje bezwa ngawe. Ule phezulu. And ubona kumngabazo coach iqala isizini. Engikubukile kwiBhakaniya. Ucoach we the time efika mhlambe ngokwemicabango wami bekhona lokuthi ufuna ukuqhamuka nelineup yakhe nani yonke into umubuka. Kodwa ekugcineni ukubuka nokuthi ngokubambisana nemanagement ye-team na yonke into baningi abadlali abakhona including abadlali abasha ebathengele iPirate. So ke lento ngiyithatha njenge comrade marathon mina. Yeah. Uyazi nawe iComrade if masiqala siqhuma isibhamu khona abazowa phansi. Mhlambe kuwe lokhu yena uzoba iChampion. Bawe phansi aphinda athi uyavuka aphindawe futhi ngicathi siwe kabili. Bayaqhubeka abantu bakude lapha ngihamba ngithuntutha amadola abovu kade ngiyo. Yeah. So ke inkinga ke la ikhona ke. Laba baphambili bayazi ukuthi emuva khonani. Ngeke kumugijima kungaqalaza emuva njalo umugijima uzothi emuva kanti uzokhubeka uzowa. Yabo ke bayaqala bayakhubeka manje siyabajumpa ke bo siyadlula. Yeah. So usasho nje kanjalo coach the current coach wePirates uthathe ku coach who was very very good and loved by almost wonke amafans ePirates coach Jose Riviero. So ekhambeni kwakhe iziphi inguquko entheni ayibona njengabalandeli beBhakaniya la eshiye khona. As ku coach okhona since ena season yokuqala ekhona. So uyakhombisa ukuthi usahamba kuzona ngoba mawuzobuka into esiachievile kumanje the first season ekhona yakho coach. Ukhombisile ukuthi na ama-cup-out usekwazile ukwathola. Nokuthatha i-team ayibeke kule ndawo la besingayilindela ukuthi ingafika khona since ilose 2 games ngemuva. So manje sesiyabona ukuthi yonke into iseza ngendlela and futhi isenza sibe happy and futhi support ikhona. Ngicathi mawuthi uyabuka emagemini
kukancane ukubona iPirate ingagcwalisile Mchama sold out. Ngisho ngathi uyazidlala lapha eMlazi Mchama lapha sold koKhonkolo out, eMlazi. yes. Ukubone kube sold out iKhonkolo eMlazi Yes. khombisa ukuthi iyadlala i-team enkulu yabo. It's- Ayikho enye i-team Yeah. enkulu, i-team enkulu eBhakani. Yeah. Mhlambe sisakhuluma nje ngocoach umqeqeshi wenu lo okhona njengamanje, the current coach. Siyabona ukuthi njengoba ushilo ukuthi kukhona akukhulu kakhulu mhlambe okushiwe ucoach ohambile nalo coach okhona njengamanje. Sikubona ngani lokho? Mawuzobheka lapha kwi squad Yes. the players selected kwi squad. Awukho umehluko otheni in terms of inamba yama players ePirates esiwabonayo kwi squad eselectiwe mawusubheka nangalesikhathi kusekhona uJose Riviero singakukhohlwa Slay Queen ukuthi abaqeqeshi abakhona bonke ku Betway Premiership njengamanje ibane egalelo elikhulu ekwakheni abadlali abazolalela iqembu lesizwe. So njengamanje kwi final squad yaFCON I think iPirates ma players awu9 ngiyacabanga ukuthi it is the only team ku Betway edominateile njengamanje ku selection kwi squad esikhona njengamanje seAFCON. Yes. Kusitshela ukuthini lokho? Ukuba nama players awu9 kwi national team lokho kumina kungitshela ukuthi as okwe team njengePirate ilicense kahle kakhulu and futhi ukwenza kwayo kahle kufakazelwa na ukubuka isupport emva kwama players. The time isupport yanda lapha kwi ground stand nani ligcwala iground nama players na ukuba khona ukuthi aya motivateka the time edlala ubuke as nomuphi umdlali othi mayithola ichance ukuthi adlale kwiPirate uyayimisela akekho ngathi mhlambe mephuma mhlambe mayithola ichance angakwazi ukuyimisela including abafana abancane. So ikakhulukazi abafana abancane ngoba ikhona lento ukuthi bayathanda ukunyusa ingane encane vele izona kufanele siyibone kakhulu. Yes. So ikakhulu iPirate ibusy nakho lokuthi ya promoter ingane encane sayibona okumanje sisalindele ukubona ukuthi iziphi ezinye ikhona ezizokwazi ukuthi ze achieve njengabanye ama graduates asuka ku DDC to Pirates. Yes. So kunabadlali abafike this season. Yes. Abangakaze avela amagama abo kwi squad. Masindi nemtajela umfana Moremi. Yes. Sibelebele. Sibelebele. Njengamanje even umbokazi product ye-DDC yakwi Pirates. Product ye Langa Libalele Sports Academy ubaba Wanda Mnguni. Kodwa manje mabafika lapha kwiBhakani ayiphela ukuthi baqale manje ukudlala. Unomtajela bedlala kwi Gallants. Tsepa Maromi simbonile kuMazulu. Usibelebele kanjalo naye ukuthi yes Galaxy. Yes. Kodwa manje yini le yenza usijoha manje sibedlala kwiPirates sebese siyababona lapha yamanje sebezo donning this jersey kwenzakala kanjani phela into noma ekhona mhlawumbe ne contracts yini le ngaka into ekhona lapha yenzakalayo nombani akekho ngafisa ukuthi adlale kwiPirate mhlambe mawungase kuthiwa nje ubuke mozobuka uVilakazi lo weCase uVilakazi uthe mayemthatha ucoacha wethu uRivelo wamveza bengamazi bengamboni akekho ngambona ukuthi umdlali lo okukuthi Kaizer imkhuphule the same time yambeka kwi-first team. So uma ubuka ukuthi ikhona le yanto nombani uyathanda ukuthi afise ukuthi adlale kwiPirate and then futhi ukudlala kwiPirate ikhona nalendlela ukuthi abadlali bayapromote usuka kwi-level ephansi ufike kwi-first team mawufika kwi-first team futhi menze kahle futhi bayakwazi ukudedela uthwami uma uzobuka nokusuka unkotha ahlala ngesikhathi esingana kwiPirate even Mbokazi even uMbokazi nango wesibili kuyacaca ukuthi uyahamba yabo. So kuya ngokuyimisela kwakho uyimisele ukukhombisa ukuthi uhloniphe ilogo ye-team uhloniphe status ye-team yonke into if umuyitshele lokho uzokwazi ukuachieve yonke into yephambili nokuhlonipha nje yonke into i-team okubaleka kakhulu isithunzi se-team iloko kufanele ukube ngoba ulapha la ukhona through iyona i-team. Yeah. Yes. Ubuke wakubeka eqaleni ukuthi kwiPirates ayekho umdlali ongadlali kahle nefuthi ayekho ongafisa ukuqoka le jersey. Yes. So in other words bayabanga baningi and bonke badlala kahle bonke. Ngiyabona ikhona lento ethi nifuna the Stellenbosch midfielder striker Andrew Dion the New Zealander. Yes. Sikhona isikhala sakhe. Yeah, mina ngokwami ngisibone kodwa as kwi management ngabe ngenzeka kube khona la ababona khona kodwa ngendlela engibuka ngayo ngoba bonke abafana baperforma kahle including ama young players ayafika athola chance adlale abonakala so bengasibona isidingo sakhe kodwa ke
as mabe kusekhona ukuthi kusekhona lo ngaphela as management kumuntu osuke khona obhekelele including uSherman ukuthi bayamdinga umdlalo kanje akwazi ukuthi agavele kodwa bengasiboni isidingo sakhe mina so ngona ke phela ngeke simvimbi ukuthi makuthi angeze ngoba phela as umsebenzi lo yakuyasetshenzwa lapha nombani une right ukuthi athole umsebenzi ongcono kuyena yes kodwa mayizokwenza kahle ngoba kuyasetshenzwa lapha ngicela Sithoko ngicela ukubuza i-guest yakho nje ukuthi mhlawumbe lithini uvo lwayo ngesibindi sa coach okhona ufike kune winning team ekade ikhona kune winning combination ekade ikhona kuPirates kodwa unesibindi sonke sokuyiqokela abadlali isquad sakho dictator ngendlela ezihlukahlukene ufaka umuntu afuna ukumfaka ngesikhathi afuna ukumfaka ngaso kodwa afike aperforme kanconywana kusho ukuthini lo ngesibindi sa coach ukuthi ithi team kade iveli wina kodwa afike ne team yakhe abe nesibindi sokuzenzela ngendlela afuna ngayo ngiyabonga kuloko ezi ucoach ukhombisile ukuyithemba nokukhipha uvala nalo ayithembe azi ukuthi mayisela yonke into ibhekena ezi South Africa yonke all the world babuka yena so ukuthi kufanele ukuthi enze kahle so as ama players akhona i-team ewathengile including abanye othothi bevele bafuna makuthi ucoach ngoba ucoach nocoach ukabe nabo abadlala ngiyafisa ukuthi ngathi nga coach i-team enomdlalo kanje so uthe mayifika kwiPirates wafica ama qualities players wonke including abadlali abathengiwe so lokho kukodwa if ma umuntu onovalo onani uzongakwazi ukumelana nakho isibindi sakhe ukuyithemba kwakhe nokwazi umsebenzi wakhe ukuthi lento ayenzayo wenza into ayaziyo nento ayiqashelwe ukuthi iyona into ayaziyo ukuthi uzoyenza kanjani nombani emsebenzini meqashiwe uyanika imaterial yonke yokwenza ungaqasha ube uplumber wenziwe yonke into kodwa uplumber ngeke ube uplumber mawuzohlulwa ukufitha ipipe ekhona ama fitting wonke phelele ngoba uzonikwa yonke imaterial thiwe nayo imaterial sebenza bese kuyabe wena ufitha ipipe liyavuza kodwa uyahluleka imaterial okusho ukuthi wena ohlula umsebenzi wakho because yonke imaterial ikhona ama resources akho futhi uzobuka ubuke kumanje as sina 9 players wase squadini abadlali abakhona basele kwiPirate as a material of a Pirate ekufanele bayiveze si happy ngaloko samabhakaniya futhi siyafuna ukuthi sibabone laba bakhona futhi nje laba bahambe badlale kahle squadini akusho ukuthi ukuhamba kwabo sekukhona la kuzovuleka khona ikhala as usazophuma 11 players azodlala kwiPirates phela kwiPirates into enginotisile ayikho ingcenye la khona ingekho khona umdlalo wePirates from goalkeeper there is Usipho Chain moving on to the defenders there is Umbekezeli Mbokazi midfielders there is Bisi there is uTalent Mbatha kuma midfielders there is Ozwina Police there is Master Chef Tsepang Moremi the likes of Rele Mofokeng wow en Magopa too en Magopa Eskomota nenza ngani nitshela nobona abanye phela ukuthi nina nenza ngani ukuthi yini le ngake niyenzayo lapha ke niyanikhuluma nitshela nabani yini umona anikhulumeni ukuthi hayi cha nathi thina into esenza na inyanga esihambayo mawukuthi khona lenyanga enihambayo uyabona la sisuka khona esisuka kude kabi sesingicabanga ukuthi kuna couple of years back i-team yethu bubuka since mangaphosisi sishiyo senzo meyiwa umuzobuka lapha iPirate ke yangadonsa kahle nani as the back of senzo meyiwa bekuvele kukhona lokho uthatha abantu bakhulu ukuthi hayi ngoba nenzanga ukuthi nani ukushona komanyathela ukushona kobani ingaki team kanje nani yabo so kube khona lokho yes once ukuluza kweteam if usupport ibhola uyafana nomdlali usuke edlala ibhola akekho umuntu osuke athi ufuna ilose ezima uyodlala ungena egroundini nje umudlala ibhola sonke ngisuke noma wazi ukuthi sibhaxu ngizosithola nisuke sifuna ukuwina so ke must ukuthi uyimisele mase groundini so kungenzeki ke ngendlela esifuna ngayo ubone ukuthi kwanzima sithi yaqhamuka uyazi ke kunoza kwethu abakhona khona lo mdlalo esodlalayo thothi mangithi ngiyaqhamuka gqoka ijezi lakhe njoba ubona nje nali ikhosi lapha ligqokela ijezi uthi yaqhamuka lihambela phezulu kuze kuphuma amakapa amadala kade wagcina igqoka ayegqoko esikhosi ubone ukuthi ikhosi inyathela phezulu lapha mbahle ubone ukuthi esisola umgodi wokucasha so kwasikhuthaza ke support i-team yethu siyisupport senze konke kufanele sikwenze njenge team njoba uyibona ikhona including ngibonge kakhulu kumuntu osithengela abadlali kwiPirate imotivation yokuthenga umdlali athi mehlala emsayinisa icontract nani including uchairman wethu okhona
so mawubuka yonke into isahamba kahle ngendlela si happy asinankingi Yeah. futhi nje nathi sizokwenza kufanele sikwenze njengama supporter so sigcwalise istadium khombisa ukusupport yes Alright. Mhlambe njengomlandeli omkhulu weBuccaneer, yini leyo ongafisa ukuyibona ngokwakho ukuyibona yenzeke teamini yakho kule season? Ey yabo kule season mina ngikufisayo since ngiqale back ngawa for 2 games kodwa ngiyabona sengiachievile 2 cups this season. Yeah, Carling and MTN8. Yes, MT8 ngaphinde futhi ngawa futhi kwi Champions League. Okay, out. Okukuthi kuloko kukhona ngibambisise lokho kukhona okuncane. Ngoba namanje since kumhla ka13 namhlanje ka December. Fanele ngiyothatha lokho okuncane ke ngibe ile umuntu onomona kodwa umona lo omuhle kodwa ongakhayo Lencane sifuna ukwazi. Ngifuna ukwazi ukuthi lencane. Khona le cup encane ekuthiwa All Star i-Carling All Stars. Oh, iNetbank, oyifuna Netbank. Hayi sisaya sikafike ngoba sikadlala ngithi ngiyasho kwamanje ufuna ngibheke lokho kukhona ngingakujaha okungale ngingakaqedi la. Ngiyokuthatha ngezingane ezincane ngizasethi hayi abahlangane bonke njengoba bewu15 nje bahlangane ba select ama players wabo bese beza bezodlala no second team wePirate lapha iFirst Division wePirate bebona ukuthi abafana ibhola lidlalwa njani kungani abadlali bemotivateka uma beza kwiPirate iloko esikufunayo ngoba nje imabhida izophenduka esigodini uzobona ukuthi kuzobecela kanjani izobe ngisesigodini yeah ngiphinde futhi ngiqhamuke Sithoko kwi-guest yakho uSlay Queen ngingamuzwa lapha ethinta indaba yokuthenga abadlali kwePirates kunezinkulumo ezicirculator eSouth Africa kwi-football fraternity ukuthi isikhulu sabo uIvan Khoza njengaphinde futhi kubuyena umphathi we-league esinayo eSouth Africa kuthiwa unokuba nesandla semfene makuthengwa abadlali osekwenze ukuthi abe neadvantage uma ngabe ku-transfer window iwindow lokudayisa kwabadlali sifuna ukuzwa ukuthi luthini uvo lwakhe ngoba kubukeke ngathi kuthiwa kunanabadlali bekumele baye kwamanye ama-team kodwa bagcine bewela kuyena ngoba kuthiwa unokublacklister abaphathi baleyo team athi ngoba ukwenza ukuthi thina sizokwenza ukuthi luthini uvo lwakhe lapho danko kule abadlali okuthengwa kwabadlali uma uzobuka iPirate ayimthengi umdlalo ongekwazi ukudominate istyle sayo uma uzobuka ngizoqala kuSipho Mbuli uSipho Mbuli wonke umuntu benakho lokho umthatha ukuthi lo muntu icareer yakhe uyayibulala so uphuza kakhulu nani and then ukumthatha kwePirate wafika laphana wafika kwawulo Sipho Mbuli manje okuyena manje okumanje okwi-national team kumanje Yes. uyokwenza yini uyodlala adlalele izwe lakhe wonke umuntu bese nakho lokubuka ukuthi hayi umbule uyalehlisa izinga lakhe ngokuphuza yona into ezombulala ufikile wathola imotivation wabona ukudlala wafica istyle wafica abadlali abakhona including coach management ekhona waba happy wayilo Sipho Mbuli uyena siye ku Apollos waPolice iPirate iqale the season ukumthatha ukumfuna ibe nengxoxo ukuthi iyamthenga the last season bekunama team abekade emfuna so ngokuthi ke ama team phela kuyenzeka umuntu angabi nayo imali yokukhokha abanye phela ukuthi bayahluleka ukukhokha nokuthenga so into ngicine ngiyifuna nje into ke ngazi ukuthi hayi ngifuna lokhu ngingakutholi and kuyaziwa ke vela khona abanye ama team ngeke ngisho ke esithi uma ngabe sifuna umdlali somlinda kuze kuphela icontract yakhe kube mase imbambe contract yakhe siphelile thina ke singanqena ukukhokha njengama Buccaneers free agent njengama Buccaneers anedada akhuluma ama Buccaneers athi afuna uyapolice ubonile uyapolice ukuthi imeza lapha istyle sePirate uzosifitha nombani akekho ngakungabaza lokho manje ukuthi uApolice ungenile kwePirate uyabonakala since eqalile dlala mangaka ama men of the match asewathathile usince ku Black Label ecollector labo 100,000 laba lokho ba collector since ifinal yokugcina collectile men of the match iseteamini iyadlala uyacollect men of the match uTsepang Morem ubekumazulu yebe bekumdlala ekhona edlala ebonakala kodwa since efike ngala kwiPirate upick up kakhulu wakhombisa ukuthi ufice istyle esikhona ufica abadlali abakhona akwazi ukukhombisa ukudlala ukushintsha nabezi kumanje labo badlali uhambe nabo ba national team umbuzo uphenduliwe njalo wesikhulu esinesandla semfana la esikhulu esinesandla semfana hayi mina ngiyakuphika lokho imotivation ukhoza phela uyazi na ukhoza
ibhola baliqala manje baliqala singakabikho lathi so mawuzobuka okhoza bayalazi ibhola from since bekhona sizalwa size sisoba manje sikhona kumanje sisabuka lona lelo bhola eselishintshile futhi style salo singasafani nesityle sasekuqaleni including imithetho ekhona ukuze kuzoba manje so nje kuya ngokuthi ukhuluma kanjani phela nentombi mawuyishela ngeke uvele intombi ugcina ukuthi uyayithanda kodwa ukhombisa yenza phela veza khombisa ngezenzo ukuthi uyayithanda intombi izokuqoma ke intombi so ke iPirate ithe mayenze ikhombisa ishela yakhombisa ngezenzo naka abadlali bakhona kwalunga yaqoma intombi ngoba i-free agent ine wrong ukuthenga i-free agent ayona iplayer le okwe-free agent uma uzobuka ukuze ufike kwi-free agent suke kukhona lento ukuthi ezikwi-team osukuyona isuke vele sekukhona ukuthi ayisenawo ama-plans ngawe lapho sekungaba ukuthi enye team ekubuka izothi mayibuka ama-videos wakho ukuthi udlala since udlala until kuze kubala mhlambe kukhona abangakwenza ongabasiza kukona yabo kodwa ke mhlambe futhi okungesena kuyinqubekela phambili okufana nani nokuthi ngithenga isicathulo icathulo hlezi uyithenga noma into yokugqoka uyigqoka ngoba usukusayithanda lesikhathi mawusubona ukuthi ayiphinda uthenge enye uzoyithatha uyibeke sekuzothi nje ngalolo suku uzothi nje ake ngisale sengiyigqoka vele nayo ingabe isihlala nje kanje yabo so into songasanakile vele kangako okungenzeka kufike noma ukholiki wakho noma bantu thatha lokho yabo usukuzokudedela kalula ngoba usungasenendaba nawo so kwe free agent angikuphasisi mina abathenge nje abadlala bakhona bakhuphula ingane ukuthi silamba lapha phansi mobo khishwa imali ithongabadlali khishwa ingane khishwa imali chawo iphakethe ithongabadlali yabo nje ngingeze ukufihla mina vele phela iCaser ngisupport futhi no Sundowns ngiba support uma uzobuka bane style esodwa ubuka umabhena we Sundowns is a good player is a young player udlala kamnandi kodwa kumanje ucoach umbuyisile ezilast game abayidlalile ubedlala udlale kakhulu kamnandi kabi futhi uma uzobuka since all season na last season ubengadlali why ngoba kuthiwa ingane nabo vilakazi kwiCaser uke wahlala engadlali uze wathatha waya kwi under 23 under 20 or under 23 lebe bedlala khona udlalile wadlala kahle bawina abafana kwazi baphinde bambuyisa njobe ebuyile imase eqala ukuthola ischeme kade bembekile yabo so mina ngiphasisa ukuthi aba promote izingane angisho ukuthi abadala nabo ufune banganike uchance kodwa asibheke kuyintsha yethu iqhubeke ikhule ngebhola siyibone ihamba futhi bavula amasango if makukhona i-team emfunayo overseas esifine bamdedele kalula ahambe njengoba ubona kwiPirate beza ayikho umdlalo ongekathanda ukuza kwiPirate akekho ngoba ngitshela ukuthi nabasuka ngapha next door bayafuna ukuza ngapha baningi ngoba ngisho ama supporter nawo ngabona ngathi nje sebeyasaba ukuze yabo nje kunama supporters wayo la kwiCaser abaziwayo ukuthi ama support eCaser njoba sesibazi nje uma yise no bani baningi uthi siyabaza if uma ngabe ngase kuthiwa uyashintsha uba iPirate khona leya crew esemva kwakhe eCaser ushintsha kanjani nasikwazi wahambelana Mama Joy makujabule kwiPirate Mama Joy wahambelana uMama Joy uzokhumbula uMama Joy bengeyona ibhakabhaka uMama Joy ufike kwibhakabhaka ngoba benako uthando uMama Joy uqale wa kwiVets uzokhumbula uqale wa support iVets o SuperSport wabuya wabona ukuthi injabula ayikho kahle lapha wabuya back kwiPirate leso sikhathi iPirate biyenza kahle isikhathi salo route crawl phela ku crawl manje mawuthi wakonke injabula ayikho kahle waseyiswa yini ku AM one skipper wayishela phela injabula ikhona kwiPirates phela ekufuneka sikwazi la one skipper wayishela iPirate one skipper washona one skipper yeah sengasona yona hayi beyibhakabhaka usho ukuthi ibhakanelo akashintshanga why uyomfihla emtshezi emsinga emsinga ku Msinga noma semtshezi Great Town alright why uyomfihla wena ngangisebenza ayemanga kama branch ahambela ukuyomfihla ama branch ayihambile ngangisebenza ama branch akhona iyaphuma eThekwini region ihambela amakhumba amabili ayesengqobeni phela amakhumba amncane region yonke le phela umubuka lento yama branch yazo nje inyathi leyafela lapha ngasemajuba leyanyathi yazi yathathwa i-breakdown izwa ke yabo yenye amakhumbi ayeyose ku one skipper into ifawele nanibhithi ifawele ngalelo la one skipper bekwi branch egole ngithi ngiyamazi ngaphansi kaJwara yes nayo uJwara wafika nabantu abawu7 ezekungcobeni so umubuka ke bengekho kwiThekwini region cha nayo wafika nabantu abawu7 uma kwiThekwini region ngicathi ufakazi wami wena owazi kahle ukuthi
kuyiwe ngala eXhobo Yeah. ubonile ukuthi bekwenzakalana sikhuluma ngeThekwini region Yeah. lapha sifika abantu thina bekhala uthothi bekhala bebona usizi lukhona ukuthi kunosiza sasohlanganisana sihlanganisene ezingokweThekwini region kube khona lokuthi siyazana thina masihamba siye emagroundini sisupport ibhola sibuka siya kephi la suke siyakhona ekhaya kini mhlambe kuba khona lento ukuthi uhamba ibhola Uthini umbono wakho? silambile emuva imali Umbono wakho ngokuhamba So, kweRoyal ukuhamba AM kwethu- kwi-league yethu uthini umbono? Yahamba kanjani iRoyal AM? imake ngiyeza Khona iqiniso lapho. so ukuhamba kwethu sisuke sikhombisa ukuthi siyifamily alikho ibhakaniya elingasala lingangcwatshwa libe lihamba namabhakaniya ikona lokho esikukhombisa ukuthi yona family yethu yesibili esuke sinayo la Okay, ngithi mina iRoyal AM. Royal AM yahamba kanjani kuPSL? Usola abantu wasola banje ukuhamnyamalala kweRoyal AM. Lesi sandla semfene. kwi-Royal AM engingakusola mina ngingasola umphathi wayo ngoba phela yonke into isekunomphathi ine-manager nayo yonke into awukwazi ukuthi uzothi uyi-manager kube konakala izinto ukhona kanti ubumanager bakho busho ukuthini nokuthi-ke iy'ndlela ey'khona nemithetho nezinto ey'gcinwayo kufanele ngabe uyazenza bese ugcina wena wenza okurong including igame yayiseChatsworth iRoyal AM yadla iCase I think 4-1 eChatsworth mangaphosisi iRoyal AM yadla iCase angiphambanisa lapho sabona ama-envelope ephuma ayekhishwe egroundini phuma imali ama-envelope abrown ayephumene kwabadlali egroundini yes so mawubuka ke lapho ikona konke okwakhoza ukuthi iRoyal AM ihambe ngoba kunemali othothi zisetshenziswa wrong zingenzi la kufanele bezenze khona bo since kutholakala ukuthi iRoyal AM iyakweleta uSARS kube leyo mali ayithatha kokhela uSARS nani ngabe mhlamba ayi-end up ngifika lapha kodwa ke ngoba babedla team iKaizer enama supporters amaningi ingakho kwaphuma imali egroundini kubonakala ukuze kubone nombani ukuthi sishaye le team ebekufanele siyishaye vele nabalandeli abaningi nika abadlali imali ke okungenasidingo sonke sasibuka ke khona engaboni ngoba nami ngangikhona kuleyo game leyo yes akaze kudle AM wena iRoyal AM mangingaphosisi nginama draws nginama win kuyona angikhumbuli ingidla ngoba enye igame engikhumbulayo esagcina sidlala emlazi uthi angisasadlale kanje sasidlile futhi la kwakora khona uMatlaba esafisa kora wabuya uMatlaba equalizer ekugcineni angazi noma kwavela ipenalty nani leyo game ngicathi futhi kwakuyikhapha ngoba kwaze kwenza withdraw yes yeah mhlambe Slay Queen yes uhambile waye Africa waya le eCongo wafike washawa ngo3-0 wabuya weza la kwa u3-3 wadliwe emapenalty ufila kanjani ngokuthi niphumile kwi Champions League and what do you think was the main factor eyenza ukuthi niphume ukuphuma kwethu eAfrica yebo iCongo inakho lento yokuthi amathima la eSouth Africa maye yakhona wadlaliswa kahle if uzobuya back kwi national team Macfish bedlala khona babedlala esquad nani babuya beshayiwe yonke leyo nto including igame yePirate ayidlala neASEC Mimosas okwaba nama penalty ayekhona ayebekwa nje ngakho lucky senze meyi wakwazi kwa defender wonke lawo ma penalty namanje muzobuka khona ivideo ane beke yavela kune player ezokhole ngumkoko uma ubuka lo yamuntu ibehavior yakhe ebholeni okay kwakukhona lo ngoba since iyavela liyave khona la ibeke khona uDion Hotto unyawo esifubeni awukwazi ukuthi ungenza le yanto ukukumlimaza umuntu yabo so khona nala khona ngathi ngayibuka leyo game khona la khona yayingale yes la obviously wasukela kanje khona cathi kwakora igoli lapho iPirates first goal I think la kola le idlala nomthatshela yes le bidlala lana eHollandese wasukeleka wathinta wapolice onyawo mhlawumbe apolice onyaweni so muzoyibuka zo abantu abakujabulela lokho yes bazoba khona bakhona vele abangakujabulela kona kodwa nje akukho right so muzoyibuka ke leyo nto why ingavezwa why ingenzekani so ukuthi mina ngisupporta kakhulu ukuthi ama team ase South Africa uma ezodlala fanele ukuthi ayimisela alindele noma yini azoficana nayo lapho ngoba akuzokwenzeka ngendlela ofuna ngayo futhi bangabi nalento ukuthi uzofuna ukuthi ureferee chargele
yenza sure mayisekhona indlela ukuthi uyafika ebholeni fika ebholeni khona ukuthi uthinteke mhlambe nakuthi awusafika ebholeni as understand kodwa nje mawusabona ukuthi uyafika ayuthi uzolinda ukuthi uref uzozakuchargela so nje babe strong bayimisele bakhombisa ukudlala bayinikele since nama team amanye akhona senama team akhona ngithi 3 asazodlala mhlambe kuzokwenzeka enye yawo mhlambe 3 khona engase idibana neteam yase DRC mabezothamba benzeni bazophinda futhi babuye bekhale kudlaliswe kabi nana vele kuzoba khona kodwa abayimisele bazi ukuthi nje babe lapha bamele thina sonke sila eSouth Africa yes so far 9 wins now njengamanje yes position 1 ku Betway Prem log table uzibona usakasuka khona ngakususa lapha noma uhleli khona upholile futhi unomphela waya kuze kuvala isizini ngokwe performance yami angikaboni umuntu ongasangiphazamisa sekungaba ukuthi nje ezika ama mistake aqhamuka kodwa nje kwi performance enginayo nokuthi ke makungabikho lento yokuthi abadlali ngaphela bayalimala abadlali kube khona ukuthi kulimala abadlali ubone i-team ukuthi ayisakwazi ukuqhubeka kodwa ke ngoba iPirate inama players amaningi so angiboni kukhona okungangiphazamisa ngoba njengoba sengibheke phambili ngisuka kuTekabula ngisuka khona ukuthi sengingayeka nje sengihambe kangaka ezo half season manje lo khombisayo once wahluleka la kufika half season suke sekukhomba ukuthi uyapi yaphezulu nomyemo khona bathi ayikaqali league njengamanje bathi ayikaqali izoqala kahle nge20 hayi mina ngiyakuphika lokho kodwa sile khona kunenye team yangaleso wethu eyake yabaphezulu igqoka ingube ezigold yabaphezulu ehla ngosuku lokugcina ihliswa iSundowns awuboni nawe ukuthi usangehla hayi lokho ngiyakuphika mina ngona yebo kwenzeka kubafowethu kwababhlungu ngoba ngiyakhumbula ukuthi impela kwakuyisikhathi seCovid mangaphosisa kwase kusho ukuthi hayi abanye abanike ukuthi hayi asinikwe sabasebo sengishinya sekuthiwa asinikwe kodwa nje ukuyimisela abafowethu yonke leyo nto ukusupport ama players wethu sibe khona siyisupport i-team yethu konke lokho ama players I understand ukuthi sikhona behind wona ukuthi siyawasupport azi futhi asihloniphe ngisho noma ngabe uhlangana laphi naye umdlali akwazi ukuhlonipha ngoba uyazi ukuthi niyabasupport bayasebenza laba bantu and asitholi lutho thina even noma uzobuka uhamba uyothenga ijezi le team ngemali yakho over 1000 thenga amathikithi ngedabi akho lutho all over South Africa la idlala khona yes akukho kutholayo kodwa yini kusuke uthando olusuka kuwena ngaphakathi so if uma ngabe i-team isizobuya 9 point down usuke sibulalile kakhulu lo muntu yabo usuke disappointed including lento eyenza ukuthi uthothi ingasagcwala stadium muzobuka iChiefs inama player inama supporters amaningi okudlula wePirate umubuka ngokwazi kwami inama supporters amaningi kodwa umubuka iStadium abantu sekukhona lokuthi ba donse inyawo basayo if minga change indlela engenza ngayo ungabona kungenzakalani akungagcwali ukuthi kube idabi kuphela kwazi ukuthi makudlala idabi ayike kuzoba amathikithi azodayisa usuku lo anosuku azodayisa i-hour load wasekho kwazi ukuthi nje kugcwalisa iFNB kuphela so nje iloko nje ukuthi mina ngithi ama supporters awasupport ama team ama players wethu awenze nawo lo ukuthi sikhona emva kwabo siyabasupport sinabo so eqaleni kwakhuluma ngokuthi indaba graduate sama players from DDC to senior team and then mhlambe ayila khona sikwazi ukuthi ubone khona babonakale khona kahle babone mhlambe ama team amakhulu angaphandle kweSouth Africa njengamanje uMbokazi udefender lakho uyahamba kuthini ukuphawula kwakho ukuhamba kwakhe teamini very good defender ngendlela limthanda kakhona TLB ninjani nifila kanjani nje kuthini ukuphawula kwakho ukuhamba kwakhe ngithi mina kuyena ngizoqala nje ngiqale kulo hambe kuqala kunaye uNkotha uNkotha kwi GTC benza kahle ngezansi so I development iyenze kahle wakhombisa umdlali besibakubuka ama game abo eshaya amagoli enza yonke into since bempromotile efika kwi first team wenzile kahle yonke into siyakhumbula eAfrica kunamagoli amahle bewashaya ufana enza yonke into since akahlalanga kuthema kuphela isizini wathola amadlela ahlaza lokho si happy ngako ngokubuka
kuthe uma ngabe kulimala uSesana naye as a young player ekhona edlala kahle okay wanomshopho ukuthi alimale wahlala the whole season engadlala abuka iPirate yanenkinga emuva ukuthi ama defender akhona abekho right kahle oxoki bayalimala sebekhulile noNdaya yabo yonke leyo ngokubuka ama game angaphansi uMbokazi ukhombisile ukuthi lo mdlalo strong oyinikelayo wamthatha ucoach wambuyisa kwiskimi esikhulu ukuthi waqala wamenza as reserve uthe the time emnika the first game edlala uma ngaphosisa ube as a man of the match that game akade idlala wayidlala kahle igame since iqala lapho yonke into kwakhombisa ukuthi uyayimisela umfana unayo leyo nto futhi kakhulukazi as umdlalo wase KZN njoba nami ngowase KZN ngiyakujabulela kakhulu lokho sibuke kungaba ukuthi yonke into yase KZN uthola abadlali bala ngoba bakenakho lokho uthi abadlali eKZN bakhona kodwa asibaboni bekhula ngokwebhola nani so kuyangijabulisa ke lokho kakhulu ukuthi ngikubone kwenzeka njengoba benzile ngathi naye angayiphatha kahle ayihloniphe azazi ukuthi njengoba elapha ulapha through ibhola nani akwazi ukuhlonipha izwe lakhe iSouth Africa including ekhaya la kaphuma khona abazali bakhe nalabo babeyitshela ukuthi ngeke azadlale lapha ngoba ngicabanga ukuthi lo muntu uphuma kwifamily yonke iyambuka futhi iyakujabulela lokho akanga disappoint ke ifamily yakhe ngoba la ka khona isuke back behind yena ukuthi iyamsupport including South Africa nala ifika khona phambili ama challenges azowafica vela azoba khona kuningi azoficana nako mhlawumbe okukanye uthi aqhamsana naye kodwa ngokomsebenzi uzogcina right akulandele njengoba kunjalo yes mhlawumbe ke Slay Queen sesivala Bakhania uthini umyalezo ongafisa ukudlulisa ebantwini bakho Pirate umndeni wakho ka Pirate ngithi mina engakudlulisa kuma Bakhania wonke as a South Africa yonke siqhubeke nokuyisupport team yethu yenza kahle yenza kambi sibe behind yona siyisupport siseke management yethu including ucoach wethu uma uzombuka ucoach wethu kancane ukubona ucoach owenza njengaloyo coach wethu uyakwazi ukucelebrate nabadlali wadu if since makhona umdlalo okoreni uyena ogijima afike eqala kuleyo mdlalo uthi uyambona usubona ngebrace ukuthi hayi ucoach lona kuyena umdlalo yabo umbona lapho coach oqabula naye so ihappiness anayo so lokho kukodwa ngiyakubonga mina kuyena ukuthi uwado aqhubeka abe uwado angashintsha yes alikho igama ensamqambelo la nje angalithola kodwa benene submarine kodwa ke ngisazolithola elikhona ileli ka uwado bathi inkankana ijirafi thiwa uwado so nje iloko bafethu ngithi kuma Bakhania supporteni ama team ethu sisupporteni kakhulu iPirate including nako amanye ama team esibavesa zona aba support ama team abo yonke into iyenzeka bafethu bengabona iPirate ukuthi hawo iPirate miyodlala wonke ama ticket a sold out why iPirate mayidlala be sold out why ukuthi iPirate mawuthi uyafika esitolo uthi ufuna ijezi lePirate li sold out yabo yonke lonto uyafika nje uthi usufica size abanye abakhulu he usabathola labo sekuthiwa yonke into sold out so ngithi maBakhania kuba sold out ama tickets kube sold out amajezi kube sold out yonke into kuphela ngisho bangakwazi ngisho ukungena abanye ground so ngithi nje kumaBakhania well done maBakhania pick up the result mhlambe Slay Queen na umbuzo ogcina nje ngapha ithini message yakho kwi Sundowns ne Chiefs ama team nawo amakhulu abheke ukuthi kwi league kukhona okusangenzeka kubukeke ngathi ume usasekude o June mhlambe lezophila ngawo ungathini kulama team nje omabili specific ngoba lapho futhi emva kwakho abekho kude kakhulu mina engakusho ukuthi basemva kwami akusho lutho lokho mina ngibuka behind la ngisuka khona ukuthi ngisuka apha emuva bekuphi bona so ukuthi bona abayimisele bangalo bebheka mina ukuthi ngoba baze bafike la bakhona ngoba baqalaze emuva ngase ngifika sengibajumpa nje ukuthi hayi ake ngidlule ngikhombisa ukuthi ngikhona abayimisele ukuthi mabengenzi kahle khona bazokubona okwabona uSawule so ngiyeza kancane ngiyeza kancane ngijahile ngiyeza ya lemnyama uthi pasa Bakhania pasa ndoda emnyama emnyama ngebala mhlophe ngenhliziyo usikabadoda alright sibonge kakhulu ke uSlay Queen ke loyo iBakhania loqinda indoda emnyama umuzo omnyama bathe sikama gebhu lezagebhu umhlaba abasipala zawubhekisa phezulu sibonga kakhulu ke ngesikhathi sakho ke balandeli be
Durban Network Sports Avenue. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi. Niqhubeke njalo nje nisupporte. Nisilandele lapha kuma socials wethu, iDurban Network ku TikTok, ku YouTube kanjalo ke na ku Facebook.